nazi indaba zobuciko. Mina bese nginethemba hleze sekantwele zathi kepha izibani ziya ngokufiphabala ifemnyama livuka mina. Usizi kimi lubhalwe emehlweni sale sokubala mongikazi sale sokubala hleze lokho kongikhulula noma sengithule. Bengithi amasanga akhala kangcono maye emabili ukuthi sidala leso. Ngivumele ngifulathele likaphunga nomageba siniyosala kahle. Hleze nokujabulela ukukhanya kwelanga nakho kumnyama ngethemba lokuthi eyodwa enkanyezini ngobe kuyimi ngikhanya ngaphakathi enhliziyweni. Bathi kuhlwa kakhulu uma sekuzosa kepha la kimi kunhlangaze bukani umoya. Bese nginethemba hleze sekuyantweni ezansi kanti cha ngisenga kwezimithiyo mina ngashiywa abazali ngisemusana ngisadinga iziyalo zabo abazali. Kondlo ngikhulumele mina angisenawo amazwi ngoba ngisho ngibabikela basenawo umsebenzi ngami. Empeleni angisenawo umsebenzi kepha bazali bami ngofika nangephupho ngoba iziyalo ngizilambele iziyalo ngizilangazelele. Kukhala umntwana omncane emathuneni uthi ungcono wena mina ngakhishwa ngiseyihlulu ezibelethweni. Asukumo yedwa athi mina ngikhala ezintabeni mina wami umama akazange angigcina esibelethweni wangipha ngiseyihlulu. Wangilahla ezintabeni empeleni wanikela ngami ezindlovini wanikela ngami ezinjeni. Uthi lo mntwana mina ngisho ngikhala ngimemeza umama uthi mina ngisho ngithi ngiyalwela izwe umama akangiphoqa ukuphila kulona. Angikwazi nokufinyelela kobabamkhulu angikwazi nokufinyelela kokhokho ngoba mangithi ngifinyelela ngalena bathi wena usagcwele igazi lasemhlabeni. Kondlo ngikhulumele imbhalobhalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza maviki uzolalela thambela zindaba